bayede silo samabandla ngiyakhuleka wena ongangezwe lakhe umhlonishwa ungqongqoshe wakaKhotha kuzwelonke umhlonishwa uvele enkosini Hlabisa engizwile ukuthi kukhona nosekela ngqongqoshe nakuye ngiyathobeka usomlomo wesishayamthetho saKwaZulu Natali umhlonishwa Notembeko Boys abahlonishwa abaphathiswa uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu Natal abakhona phakathi kwethu umhlonishwa uRogers weimali nomhlonishwa uReverend Thelezi wakaKhotha nomhlonishwa umfundisi uZondi waka-Etia. Members of the royal family present, amakhosi asendlunkulu akhona, isekela likaNdunankulu wesilo inkosi uChileza, inkosi yakwaPhindangene, umntwana uMaphikelela, amabutho esilo akhona phakathi kwethu umhlonishwa umeya walapha eMzinyathi umhlonishwa uNgubane nomhlonishwa umeya walapha eNquthu umhlonishwa uShabalala abahlonishwa imeya zonke ezikhona osekela meya osomlomo ilunga leParliament ekuzwelonke uDokotela uMkhize abahlonishwa amakhansela osomabhizinisi bonke abakhona ngiyaxolisa inkosini yakwaShinga uhlalo wendlu lapha esifundazweni nekomiti lonke abambisene nalo uDokotela uMkhize o-Director General esifundazweni saKwaZulu Natal nazo zonke inhloko zomnyango nabasebenzi bonke abakhona ubaba umfundisi uMbatha osivulele ngezwi nawo bonke abafundisi abakhona izihambeli zethu ezikhona lapha ezithuliwe engase kuyibalula ngazinye eziqhamuka khona lapha ngaphakathi eNingizimu Afrika nangaphandle. Distinguished guests, ladies and gentlemen, kuyintokozo ukuhlangana kwabantu bembube eSandlwana intaba yamaZulu engcwele equkethe umlando wesizwe ongasoze wabuna. Ngithokoza kakhulu silo esikhulu ngamabutho akho asesikhumbuze ngempela okwenzeka lapha when the Zulu nation was showing its greatness. Lokho kwenza kuba sihlonishwe umhlaba wonke. Kusifaka ugqozi futhi kuyasigqugquzela ukuba eSandlwana siholwa ingonyama yethu sizobungaza iqhaza lamakhawe ethu asendulo. Silapha eSandlwane ukuzokhumbula iminyaka eyi146 kwahlabana uZulu ehlula abacindezeli ababefuna ukuthatha umhlaba wembube ngendluzula. Ukuba lapha kuzivusela usinga namadlingozi nokuyigqaja ngoba lapha kulela amaqhawe ayibambishisa evikela isithunzi sobuAfrika. Kuyasibumba ukuhlangana ndawonye sizokhumbula amaqhawe alwela isithunzi somuntu ompisholo. Siyagcizalela ndlula mithi yamakhosi ukuthi ukuba lapha kuvuselela ukuyiqhenya
ngokuba ngumtsinsi wokuzimilela wase-Afrika. Siyayigqaja ngeqhaza elabanjwa ngamabutho eSilo uCetshwayo akwazi ukuvikela ukuthina. Lamaqhawe adela konke ukuze avikele isithunzi somuntu ompisholo ngoba behlonipha ubuholi nobuqotho beSilo uCetshwayo. Hlanga lomhlabathi kuyasithoba ukuthi lo mcimbi wesikhumbuzo sokunqoba kukaZulu eSandlwana uhulumeni wesifundazwe ubambe iqhaza ekhulu. Uhulumeni wakho Silo, uhulumeni wakho Silo neNdlunkulu. Intaba yaseSandlwane ifana nethempeli lokuphila kithina amaZulu. Uma silapha sisuke sizothatha umdlandla namandla emaqhaweni asala enkundleni elwela inkululeko yesizwe. Sinenhlahla kwaZulu Natal ukuba nomcimbi ongagcini nje ngokuthinta izimpilo zethu nomlando wethu kuphela, kepha izigi zawo zizwakala ezwenikazi lase-Afrika naphesheya kwezilwandle. Lo mkhosi uyingqayizivele ngoba sokhumbula iqhaza lamaqhawe okwageleza igazi lawo ukuze igama elithi Zulu lingashabalali. Namuhla sizokhumbula amavulandlela alwela inkululeko nomhlaba wethu, inhlangano zezombusazwe ingakabi khona. Ukulwelwa kwawo inkululeko kwavuthela inhlansi yenkululeko e-Afrika yonkana. Sekungumlando ukuthi imizabalazo eminingi yabantu abampisholo yokulwela ukukhululeka emaketangweni encindezelo lapha ezwenikazi lase-Afrika nasemhlabeni wonke jikelele. Ugqozi lokulwela inkululeko lwaqhamuka ekunqobeni kukaZulu eTalabha Mangisi empini lena esihlangene ngayo namhlanje. Empeleni iqiniso lithi kulempi yaseSandlwane uZulu wayelwela wonke umuntu ompisholo lapha ezwenikazi lase-Afrika nasemhlabeni wonke jikelele. Lokhu engishoyo kwafakazelwa ukuhambela kwalomgubho kamongameli wase-Uganda ongafihlanga ukuthi imizabalazo eminingi yenkululeko ezwenikazi lase-Afrika yacijiswa amaqhinga kanye nokuvelela kukaZulu eSandlwane. Ngingabala umzabalazo wenkululeko eKenya owawubizwa ngokuthi iMau Mau. Ngingabala imizabalazo yamazwe afana noZimbabwe owawubizwa ngokuthi iChimurenga. Ukunqoba kukaZulu eSandlwane kwavuselela ithemba elisha e-Afrika ngoba kwacaca ukuthi abacindezeli bayanqotshwa yize behlome ngezikhali zesimanje. Namuhla sizothatha amandla sifake ugqozi olusha emkhankasweni wethu wokuvuselela ithemba elisha nokwakha isizwe esisimeme, esingenabo ububha, esinenhlonipho nokuzwana. Silesikhulu uZulu wayengekanqobe ukuba wayengabumbene, kodwa uZulu wanqoba ngoba kwakukhona ukuhloniphana, kwakukhona ukulalelana. Abakhuzi bempima bekhuza bethi kushonwa ngapha kube khona ukubambisana. Lolu suku lungolukhethekile emlandweni ngoba isizwe samaZulu sakhombisa ukuthi singanqoba ukucindezela, inqobo nje uma sibumbene. Amaqhawe eSilo uCetshwayo aqoma ukufela umhlaba wokhokho bethu kunokufela phakathi okwebutho, anqaba ukwenziwa izifika namthwalo ezweni lokhokho bawo. Hlanga lomhlabathi ukunqoba kaZulu eSandlwane kungumlando ohlaka umxhwele, kwakhombisa ukuthi ubumbano nobunye buzala ukunqoba. Ukunqoba kaZulu eSandlwane kwagqugquzelwa amazwe ase-Afrika ukuthi athole inkululeko ngomningi bawo. Ngiyafisa ukugcizelela ukuthi uma ngabe kukhona isigameko esibaluleke kunazo zonke emlandweni womuntu ompisholo emhlabeni jikelele,
leso sigameko kwaba ukuhlabana kaZulu eSandlwane. Kwangakaze catshanga ukuthi isigagayi zombuso wamaNgisi nabanye ababe baphelezela singahlulwa futhi sihlulwe isizwe sabantu ababe izigqila zabo ngaphambilini. Kuzokhombuleka ukuthi amaNgisi nawo ahlomula kakhulu ekuthengeni abantu abampisholo njengezigqila. Kunodaba nje ongakhulunywa ngalo kakhulu kodwa olubalekile. uZulu akagcinanga ngokuhlula amaNgisi kuphela, kodwa waqeda nya ubukhosi baseFrance. Namhlanje abukho ubukhosi eFrance ngenxa yokuthi lowo owayeyinkosana yobukhosi baseFrance wasala enkundleni emva kokujojwa uZulu. Lapha ngikhuluma ngoPrince Imperial owacelwa kwindlovukazi yamaNgisi ukuthi naye ufisa ukuba ingxenye yamasoldier amaNgisi ayebhekene noZulu eSandlwane. Sekungumlando ke ukuthi waphangalala eSandlwane. Ngamafuphi uZulu waqema ingozi amazwe amabili ayevelele ase-Europe, England kanye neFrance. Yingakho wezwakala ephawula ngokunengeka lowo wayengundunankulu wamaNgisi uDisraeli Benjamin ethi ngifisa uquote amazwi akhe. A remarkable people, the Zulu people, they defeat our army generals, they convert our bishops, they end one of Europe's dynasties. Close quote. uZulu ovelele uhlula izigagayi zonojenene bempi yethu, uguqula inkolo yababishop bethu, aphinde aqede omunye wembuso eyayivelele eEurope. Yingakho ke hlanga lomhlabathi ukuhlangana wethu lapha namhlanje kusikhumbuza ukuthi noma zikhona inkinga kodwa kufanele sihlale sigqaja ngokuvelela kwethu njengesizwe. Ukuthathisela kulokho okwaphawulwa undunankulu waseNgilandi, ngingasho ngesingisi ngithi we are not only a remarkable people but special as well. Okuhle ngathi njengamaZulu inhlonipho nokuzithoba, indlunkulu kaZulu ebe nomnikelo omkhulu ekugquzeleni kwakho. Hlanga lomhlabathi impi yaseSandlwane isifundisa ukuthi kuningi esinganqoba uma sibumbene. Uma sibumbene njengamabutho esilo ucetshwayo, singanqoba inselelo esibhekene nazo njengoba kuqala u2025. NgoDisemba silesikhulu nangoJanuwari bengehla ngenyuka sincwaba imbali zakho silo eyibulawe uthaphuthaphu ngabantu bekufanele ngabe bayivikela. Kuhle ngoba kunamabutho lapha ngangizwe lakhe esiwanxusayo ukuthi avikele abantu besifazane nezingane kubahlukumezi, futhi ashumayela ivangeli ezinsizweni lokuthi umuntu wesifazane akabulawa kodwa uyavikelwa futhi ahlonishwe. Ukubulawa kwabantu besifazane kucekela phansi umsebenzi wobuqhawe nokuyigqaja kwamabutho esilo uHlavana bhula umlilo endulini. Ngisho isilo esesabuza uMdlokombane saze sakhothama sikhala ngokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane. Inkosi kaButhelezi umntwana waphinda angene, umntwana mangosuthu wahamba emazwini kaMdlokombane enxusa ukuba sonke sivikele abantu besifazane nezingane njengoba sazi ukuthi isilo esibuzile sasiphumelele lokho. Enxusayo namhlanje silesikhulu ukuthi njengohulumeni wesifundazwe siyacela amabutho nabo bonke abantu bakwaZulu Natali nangaphandle kwaZulu Natali ukuba kube umkhankaso wethu lo wokuvikela abantu besifazane nezingane kulesi sihluku nakulezi insolaboya esezibenzwe isisulu ebabulalayo zibacekele phansi. Siyacela Zulu Mnyama ondlela zimhlophe ukuthi masihloniphe umlando wamakhosi angasekho
nasaphila ngokuthi sipheze ukuhlukumeza nokubulala abantu besifazane. Inselelo enkulu esibhekene nayo ngeyokulondolozwa kumlando walapha eSandlwane neminye ebalulekile esifundazweni sethu. Kumele lo mlando wonqoba siwuphathise okwezikhali zamantungwa. Sinxusa kuba ingcithabuchopho zethu ukuthi zibhukule, zikhiqize izincwadi, izinkondlo, amahubo, amafilimu nokunye ukuze kubhekwane nalempi yokuhlanekezelwa komlando wethu. Futhi sengathi nababhala izincwadi ezifundayo esikoleni nabo bangabhala umlando wethu uqonde kahle, kungabi nalokhu ukuthi umlando wethu ubhalwa abantu ngempela abasuke bengenawo impande zawo. Njengoba nomhlaba nje ushintsha nje nendlela zokuxhumana nazo ziguquka, kubalekile ukuthi sisebenzise nobuchwepheshe besimanje ukulondoloza nokusabalalisa lo mlando omuhle kangaka waseSandlwane. Dlula mithi yamakhosi, isizwe sakho sihlaselwe izikhukhula neziphepho ezidlule nemphefumulo yabantu bakho. Lezi ziphepho nezikhukhula ziyimphumela yokuguquka kwesimo sezulu. Nakho kuyinselelo esingayinqoba uma sihamba ezinyathelweni zamabutho esilo ucetshwayo. Ngokuthi siyasicezelela ukuthi impela ngoba imfula iyagcwala imukisa abantu abangaweli imfula noma kuthiwa bahamba ngenyawo noma ngemoto uma beyibona ukuthi igcwele, futhi nezingane ezifundiswe ezifundayo nasema-primary nasema-high school ukuthi uma umfula ugcwala usesesikoleni kufanele kuwela uze ekhaya ungaweli, ngoba lokho ningi imphefumulo esiyibonile elahlekile ngenxa yalokho. Siyakhuleka nasemakhosini ukuba makhona abakhulekela indawo uba babekwe, sengathi ngabhekisiswa lezi indawo ezaziwa ukuthi uma umfula ugcwele amanzi ayekhukhule khona abantu bangabi khona. Uma sihambe ezinyathelweni zalabo abehola impi lapha eSandlwane, siyokwazi ukuthi siqede isihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nabantwana, ububha, ubugebengu nokungalingani. Ngokubumbana nawukubambisana njengamabutho anqobe eSandlwane, singasinqoba isihlava sabangena kwelikaMthaniya bengenazo izincwadi ezibagunyazayo. Labe asebegcwele yonke indawo inkalo zonke abanezitolo lapha nje emakhaya manje sebekhona silo laba ngena ungekho emthethweni. Abaningi baqashiwe emafemini, kodwa abantu bakho silo bona baswela amathuba omsebenzi. Ngaya kwenye ifemu lapha eNewcastle silo esikhulu ngafica icashe abantu abawu-250 abangenazo izincwadi imvumo zokubala. Amathuba okufana ngabe acoshwa abantu bakho silo, kodwa acoshwa yila abantu abangena ngokufohla lapha. Singanqoba nokucwilwa kwentsha ezimbizeni zikaFaro nasezidakamizweni. Siyayigqaja ngokuba ingxenye yalomlando obatshazwa umhlaba wonke. Asingabazi ukuthi leli gazi elaphala leSandlwane alichithekelanga ize. Kulonyaka sogubha iminyaka njengama31 izwe lakhululwa, kodwa konke kwaqala lapha eSandlwane. Le ntando yeningi esivuna izithelo zayo yathengwa ngegazi lamaqhawe akithi, futhi kumele siyivikele. Siyokwenza lokho ngokuqhakambisa iqhaza lamaqhawe akithi asala kule nkundla le. Ngaphambi kokuba ngiphethe Dlula mithi yamakhosi, sicosha ukuthokoza kakhulu Ndlunkulu xosa kakhulu ukuba ngingathokozi kuwe ngenkathi ngifunda la ebengifunda khona uHla. Kodwa sithokoza kakhulu ngabantwana abaphase ibanga lika matric bango-2024 abagile imanga bephasa ngo-89.5%, balala isibili ngemumva kwe-Free State. Kodwa okukhulu ukuthi sibe number 1 njengeKwaZulu-Natal ngama-results ayi-quality ngoba sathola obhashela abawu-84,000. Lokho sithokoza kakhulu kothisha, sithokoza kakhulu nakuma-governing bodies nabazali, sithokoza kakhulu nakumhlonishwa umphathiswa
wezemfundo umhlonishwa uHlomuka. Egameni lakho Silo samabandla sidlulisa ukuthokoza kakhulu kubo bonke abenze umsebenzi ukuba izingane zeSilo zikwazi ukuthi zenze imanga. Kweminye imibhalo kaDokotela uVusi Shongwe ongumqondisi omkhulu kwezamagugu eminyangweni wezemidlalo, amaciko kanye namasiko, ucaphuna umbuzo owabuzwa isizwe samaJapani othi, ngifisa ukuquote ukucaphuna, can we economically modernize without culturally westernizing? Sengayilandela yini inqubo yesimanje yezomnotho yaseNtshonalanga kodwa singalulandeli usikompilo lwakhona? AmaJapani emva kokubonisana ongizulu afika esiphethweni esithi, yes, we can economically modernize without culturally westernizing. We shall go for Western technique but shall retain the Japanese heritage and culture. Yebo, sizoqhubeka ngenqubo yesimanje yaseNtshonalanga kodwa ngeke silushintshe usikompilo lwethu kanye nalokho okuyigugu kithi. Kukhulu esingakufunda kumaJapani ngoba iphutha elikhulu umuntu ompisholo alenzile ukulandela usikompilo lwezinye izizwe wabukela phansi olwakhe. Njengoba ephawula uDokotela uShongwe, siphelile leso sikhathi. Manje isikhathi sokuqhakambisa amagugu namasiko ethu. Manje isikhathi sokungagcini nje ngokuqhakambisa amagugu namasiko kodwa kube khona esikuhlomulayo ngawo. Just like the Japanese, it is the time we commercialize our heritage and culture to leverage economic development. Asingagcini nje ngokusina siphakamise unyawo. Aluphakame unyawo kodwa uma selubuyela phansi alwenze umehluko empilweni zabantu. Isibonelo, lidlula ngesivinini iqhaza elibanjwa ukuhlela kwemicimbi yeingoma ekufukuleni iminotho yeindawo zasemakhaya. Into enhle ngeingoma ayigcini nje ngokuletha ubumbano kodwa zibuye zidala amathuba emisebenzi entsheni yethu. Ngaphandle kokukhetha iphele emasini, mkhulu umnikelo owenziwa ingoma endaweni yasemsinga. Ngivele ngihleke nje uma uDokotela uShongwe enza isibonelo esihlekisayo kodwa esibalekile. Ubuza ukuthi kungani indawo ezifana noMlazi kwaMashu zikhiqiza abantu abacula into engasuke ecokeme, ikakhulukazi labo abondlekile. Asikhalele athi ngeshwa yena noma ondlekile ngomzimba wakhe ngoba siyamazi uDokotela uShongwe mkhulu kangakanani. Ukucula kwakhe uvele nje kona kuphela uma egeza eshaweni. Akakwazi yena ukwenza njengabo bonke laba abanye ngenxa yomzimba wakhe. uDokotela ubiza ukuthi ngabe ukheleza komoya wolwandle yini okwenza abantu abaqhamuka koMlazi nakwezinye indawo bacule kahle. Iqiniso lithi intsha eningi kusifundazwe sethu inamakhono amaningi avelele ngasemkhakheni yamagugu namasiko. Ngeshwa intsha eningi isemajele nawo belu inawo isemajele nawo amathalente lawo. Sekuyisikhathi ke sokuba kusetshenziswa ngokusetshenziswana ngokubambisana ukuguqula amagugu kanye namasiko ethu abe yimboni yakha amathuba emisebenzi. Empeleni bekufanele namhlanje usuku olukhulu lokukhangisa kanye nokudayiswa kwako konke ongamagugu kuthina bekufanele sikubone la kube enye into ezokwenzeka ezingeni elithethuthu. Ngiphonsa inselelo eminyangweni wezamasiko nokuncebeleka ukuba ukhulu esingakufunda ezweni samaJapani njengoba ebhalile uDokotela uShongwe ekwenzeni amagugu ethu alekelela ukubeka isinkwa etafuleni. Ngiyakhuleka Silo samabandla, ngiyakhuleka eNdlunkulu emakhosini aseNdlunkulu, abantwana, umhlonishwa ungqongqoshe kazwelonke, umhlonishwa uvele enkosini Hlabisa nabahlonishwa bonke abakhona la abaphathiswa
amalungu eshayamthetho nabahlonishwa imeya na wonke umuntu okhona lapha namhlanje abe indaba abezokuphepha ukuba KwaZulu Natal singakwazi ukuguqula isimo esibhekene nalesi sifundazwe uma nje kuphela sibambisene singaqeda ubugebengu uma nje kuphela sibambisene singaqeda ukuhlunyezwa kwabesifazane kanye nezingane umnotho wethu singawakha kabusha ezolimo zingasimama ngoba eqinisweni akufanele ngaba silimi ngoba nemvula zike zibe khona umnyango lo ophethiswe umhlonishwa ukaMadlupha Mthetho usakubeka ukuthi uvula izandla ukuba bonke abantu abafuna ukulima basondele manje ngiyakhuleka ukuba sisume sonke sakhe kabusha zibuyele emasisweni kudliwe ukudla okunomsoco ukuze lezifo zinciphe nokuphila kade sikubone uqhubekela phambili njengoba sazi ukuthi isile sabuza nje udaba lokulima sasikhuthalele kangakanani futhi sishumayeza ukuba silime emakhaya kungabe bikho abantu abazobhuqabhuqa indlala singahlali sithule kunobugebengu singabika emaphoyiseni endawo lapho esihlala khona kube nezigebengu ezimbalwa kodwa seyisathwa umphakathi wonke umphakathi omningi ngiyathokoza kakhulu ngiyafisa sengazi ukuthi lo msebenzi ungaqhubeka njalo ukhula nathi njengohulumeni siyohlala silibamba njalo iqhaza sengathi umoya wobumbano nobunye wamaqhawe ayibamba isandlwane ungahlala uvunguza ngaphakathi kwethu ngaso sonke isikhathi sinxusa ukuba uqhubeke nokuvunguza umoya wobuqhawe besilo ucetshwayo njengoba siqhubeka nokwakha isizwe esibumbene nesivuselela ithemba elisha kubantu bakho Silo wena wendlovu bayede